Ngumfana angithi. Njengoba nathi sini? Bafana phela nini? Amen bafana bami. Asifundeni ke ku livesi nje libe linye nje kuphela. Incwadi yesa, incwadi yemahubo 127. Dihlabelelo 127 verse number 3. Amen. Hlala verse 127 verse number 3 kuphela. Sifundeni ke bafana bami. Kukhona lefuna ukuthi ke sikubukabuke lapho lokhu awusitha thina sisakhula. Bantwana balifa leliphuma kuSimakadze, basibusiso lesivela kuye. Amen. Amen. Sanibonani bafana bami. Awu thanini amen. Thanini thanini bafana. Ngibona ukuthi niyakujabulela ukuba khona enkonzweni. Manje ke lalelani madoda. Thina ke simadoda angithi bazalwane. Siyini thina? Lokusenta thina ukuthi sehluke bakuphi kodwa kosisi? Yebo, angithina nje sehlukile kulabo kosisi. Thina sibafana. Lokhu kuze kuthiwa sibafana kushiwo ngani sibafana? Ngoba lokho nakusitshela ukuthi kuze kuthiwe ngumfana ngokwashiwo ngani? Khuluma nje madoda. Bukani phela lokuthi bangethi labo sisi la bekuntela lokuthi singatosaba ukukhuluma. Sivele sikhulume sinisile. Khuluma mfana wami. Sehlukene ngemtimba uthini lo muntu? Umfana ubonakala ngathi umfana lo. Siyelo sindisi ubonakala ngathi umfana ke lo. Ya, tshingile. Umfana unetotolozi, angithi. Ningahleki bafana, ningahleki phela. Ukhuluma iqiniso, angithi. Njengamanje. Umbona nasenesilebe ukuthi umfana. Usho ukuthi yena nakakhula awuboni umfana. So bonakala senesilebe ukuthi hawu kanti umfana lo. Oh, imali kaMadoda sidoja man. Nani? Akukhuphe masele. Okay, akukhuphe kanjani masele? Akhula kancane kancane. Okay, asingahlekile bafana bami. Lalelani bafana bami. Ngiyabathanda labathi lokuthi nje mina ngumfana ngabonakala ukuthi nginetotolozi. Angithi. Lokhu kwenta ukuthi mina ngiyini? Ngingumfana. Ake nithi amen. Amen. Asikhuluma nalabanye, sikhuluma ngathi angithi. Ukuthi thina siyini? Sibafana. Lalelani nje bafana bami. Uma ngabe ke sibafana. Umfana ke uyakhula umfana. Wena njani umfana? Uyakhula. Uyakhula umfana. Athi uqala uqala abe mntwana. Abe ngumntwana, abe yini? Abe ngumntwana. Athi asangumntwana. Nasalapha kubo 12 kuya ku 20 years la ku teenage stage sekuqala legama lelithi seyilona umfana lo. Ake nithi amen. Amen. Uma kenza lapho sekungena sekuthini umuntu lona sewuyini sekuyinsizwa. Ake nithi amen bafana bami. Amen. Ya manje ke bafana bami. Sithi ke thina umfana akakhule kahle, akakhule kanjani umfana? Akhule kahle umfana. Umfana ke losilima akathandeki lapha kuNkulunkulu. Umfana losilima kunjani? Akathandeki lapha kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bantwana balifa lelivela kubani? Ake nithi amen bafana bami. Amen. Anintanda ngibona ukuthi niyakujabulela ukuva izwi lenkosi. Okay ke bafana bami. Umfana ke sithi umfana akakhule kahle. Akhule kanjani umfana? Kahle. Uyathi umfana losilima umbona ngani? Umfana losilima ubonakala ngokuthi alibale akudlala nemantombazana kanti uyini yena? Ungumfana. Hawu. Sanibonani bafana bami. Thina nje sithi nasikhula besithi nasibona uhamba nemantombazana umfana sithi kunjani esikudlale bafazi kunjani emadodeni bafazi ake nithi amen. Amen. Manje-ke uma ngabe umfana lohlakaniphile, umfana lonjani? Lohlakaniphile. Awujwayelani nemantombazana, wena njani? Awujwayelani nemantombazana. Futhi nangumfana lokuthi ungajwayeli amantombazana, lokhu kusitha wena umfana. Sanibonani bafana bami. Nangithi umfana lo, uma ngabe nje lo mfana lo wajwayelana nentombazana, into le bese yenteke kubafana bami, ngiyanixoxela niyeva musa. Le totolosi le ibese seyiyakhula le totolosi, yenta njani? Iyakhula, yenta njani le totolosi? Umfana ke lapho ke ingqondo yakhe icala kwenta njani? Kungcola. Icala kwenta njani ingqondo yakhe? Kungcola. Athi umfana lo. Nangabe le totolozi seyikhulile, lana bese kwakheka lithende, libona libona umfana sewunjani? Sibona ke ake nithi amen bafana bami. Amen. Sesiyawuhlala phansi. Totolozi yakhula ekuseni awuvuka ngithi. Umthi uvuka ekuseni. Totolozi njani? Kulile angithi. Bathini bangani benu abantshela ngetotolozi nayikhulile? Bathi funa kwentekele. Aningixoxele. Bakutshela tika. Okhulume mfana wami. Basho njalo abangani bakho wena. Bakutshela kuthini wena lo munye? Bathi yo, bathi umuntu njani? Ya, bathi usuku. Bathi kuseke konke njani? Ya, kuhle kuhambe kuseke. Bakutshela kanjena ngithi. Bathi usuku usuku usuku. Sebangaphi nje baqala kusoma nje lapho. Bangisabi labathandazela. Bese basomako nje bona. Eh? Bangaphi nje basomako? Eh? Njengamanje sewunayo intombi wena. Sewunayo intombi. Usephi? Ungesabi nawe usunayo intombi uphamisa isandla naso nentombi. Ungesabi. Siyakusika phela phela lalelani bafana bami. Lokuthi sithi amantombazana angethi la besentela kona lokho ukuthi wonke lofuna ukukhuluma inkinga yakhe ayikhulume ngaphandle kokwesaba sesizakusida bethina. Ngubani onentombi? Uthi okay-ke bafana bami, asishayele intanda, asishayele uNkulunkulu tanda. Uma ngabe umfana lokholwa, umfana lonjani? Akasomi umfana lonjani? Phela athi lo soma umuntu bala hamba nemantombazana, lokho lobela kodwa njani? Bangani bakho mantombazana nje wena. Yathini besathi sine umfana ngentombazana ekusukile uyalibala. Sengathi nokufunda ngoba kunawe nje. Awusizi umfana malolibele. Umfana lonjani? Lolibele. Umfana nje lokholwako, lokholwako, umfana lonjani? Lokholwako uhamba ka-10 minutes. Akasiye umngani wani wemantombazana. Noma ngabe ngisisi wakho. Awunandi nasisi wakho nje. Awunandi naye nje. Nina nje vele nje lele espontini sinasisi wakho kodwa uyakholwa. Umfana lonjani? Lokholwako akalali nentomba. Nangabe kwentekile ulala nentombazana, awumbhathi nayo nentombazana. Manje sisuke emakhaya, manje emakhaya timoto zasemakhaya atifanani, angithi bafana bami. Uvele ucele ukuthi manje Nkosi yami mina ngifundisile ngisho minutes ukuthi sengimbathe manje ngingabombatha nentombazana. Intombazana imbathe yodwa nami ngiyimbathela ngedwa. Amen bafana bami. Sivikela ini? Itotolozi, ukuthi itotolozi ingabeze seyiyapha. La, ngiyothi itotolozi uvuka ekuseni phakathi. Isho ukuthi nawuvule itotolozi ekuseni uhambe uyochama. Mawuphinde uyochama bese uyahlala. Yenta njani? Iyahlala. Usho ukuthi kahle kahle uvuka kwetotolozi. Ukukhombisa ukuthi ufuna uye uyo cha. Ngabe nithi amen. Amen. Itotolozi ivuka ngoba ifuneka konda njani? Cha. Buka futhi ke lokunye futhi itotolozi nayivuka ikhombisa kuthini. Angithi nawulele nje. Wathi nawulele uyavuka utelula angithi. Angithi nayo-ke uNkulunkulu wayidala ukuthi wena sikhala khona ibodla itelula. Iphile njani? Hhayi ukuthi kufuneka intombazane. Futhi kufuneka into enjani? Itelula. Manje yakuletelula ukuthi yami iyatelula itelula yawo. Awu bafana bami, uyabona nini kude nini. Iyatelula itotolozi angithi. Manini ke bafana bami. Athi nayitelula lo mtimba lona unengadi angithi. Le ngadi ke bese siyakhona lokuthi iqhubeke igijime kahle nalo mzimba angithi. Sasanje itotolozi itelula futhi ingadi emzimbeni iyakhona gijima kahle. Lento lena-ke ayenziwa ngithi, yentiwa uNkulunkulu akuphi? Asezulwini. So uNkulunkulu asezulwini wayidala ukuthi ibodla into elula nje, ithi into elula yamhlenga angithi. Ithi into elula kodwa ungubani mfana wami? Mani? Ngiyapray. Okay-ke bafana bami. Le vesi lesifundile sengiyawuhlala phansi sithandaze. Sifundele ukuthi nasithi bantwana basipho lesivela kuNkulunkulu. Ake ngithi amen bafana bami. Amen. Sifuna ukuthi kusasa uma ngabe nje thina sesingasasilo lisizwe usale nina senini lithi sizwe takuphi Yalabandleni laJesu. Ake nithi amen bafana bami. Nathi siqale saba ngaka. Obakhona badala kunathi. Nami mina sebobaba. Sebashiya thina sengithi insizwa. Manje nathi sifuna ukuthi nase nasesihamba. Losithi sithi sikube ngumbo sithi ha insizwa labandleni ingakanani? Inqwa. Ake nithi amen. Amen. Phela lalela nje. Insizwa, insizwa Umgogodla wani bazalwane? Welibandla. Umgogodla wani insizwa? Welibandla. Uma ngabe ke wena utawulibala kulalela abangani ababi bakutshela ukuthi hamba ufuna intombi utophathwa yi-AIDS utokwenza njani? Utophathwa yi-AIDS utophathwa ngogumfula. We yebafana bami niyeva yini? Yebo kuyagulwa la ngaphandle niyeva bafana bami. Utophathwa tifo labanye nje lapha bafana bafana lesele ngababona. Uthola ukuthi nomunye le nduku yakhe iguquka igcwele amaguthumbo lamaningi ngoba yena ugijima ufuna ini intombazane lokhu labathi cornflower. Bafana bami ngiyanixwayisa ngithi yesabani bani Yesabani uNkulunkulu bafana bami, yebo bafana bami. Unifundisile malume wathi hloniphani emakhaya, yebo Mose. Hloniphani kuphi? Emakhaya. Hloniphe uNkulunkulu. Nisibona singaka, niyabona ngingakanani. Nami ngoba nje itotolozi nginawo njengani, yebo bafana bami. Njengoba nami nginototolozi njengani. Nale yami ibuhlite lula nje ihlambise ingadi. Nale yakho iyente lula ihambise ini? Yes, ingadi. Ngesikhathi into elula mina bese kuthi into ha kusho ukuthi njani mina? Ngiyaphila. Nginjani? Ngiyaphila. Bathi bangani bakho kusho ukuthi hamba ufuna ini? Intombi. Kukahle lokho bazalwane. Ake nithi amen. Amen. Kukahle lokho. Akusiko kahle. Sawubona Mathebula. Sewunayo intombi mfana wami. Hayi siyabonga bafana bami. Isikhathi sami sesiphelile. Ngabe sikhuluma kakhulu ngiyafisa bafana bami nikhule kahle. Si uyabona bafana labangaka, bafana labangaka, bafana labangaka nje baba ningi kangaka. Badominate lokukhulu ebandleni laJesu kuthiwa nanti tinsizwa, nani yini bazalwane? Tinsizwa, tinsizwa takusasa ngini, niyeva bazalwane. Niyambona mos malume Bheki. Malume Bheki semdala. Malume Bongana semdala. Nami sengimdala. Manje ke sesibabathe siyabona labazalwane, hayi khona manje. Tiphi tinsizwa leti tawusala nasesingasekho thina sesingasasito tinsizwa tiphi leti sithi hayi khona naba abafana bethu mani ngeke ize sihlupheke abafana bethu banjani bakhona. Amen bafana bami. Hallelujah. Amen bafana bami. Amen. Ngithi ke manje ke bafana bami ngiyanicela ngemusa waNkulunkulu ukuthi kholwani bafana bami into enjani bafana bami? Kholwani bafana bami kube ngiyadedela ngamhlala nani Nikhule kahle bafana bami, nikhule, nikhule nibe mathineja, nenze ebuthinejeni. Kuthiwe nayi-ke niswala kehle libandla, nayi ini bazalwane, imishangacembe yelibandla, tinsizwa tani ngelibandla. Buka-ke, buka nto nje la. Uthi nasowendlile phela lapho bese suyakhula uba inceku, uba yini? Uyawuba inceku. Inganjile abantu bathi insizwa nje sebaphinde bathi inceku. Ake nithi amen bazalwane. Amen. Yini lokusetini? Ulalela umyalo. Wenta njani bafana bami? Ulalela ini? Umyalo. Ungatithathi teluleko talababi. Ungathi njani bazalwane? Teluleko talababi. Bathe malofuna amantombazana nje bafuna intongelwa tifo. Kunani emantombazaneni? Kunetifo, nitawugula nife. Ninami bafana. Nitawugula nife. Mina sengake ngahamba nje nasemamoshana. Ngike ngithumbu dala abancane ebafana nabangaka. Ngithi umuntu ukuthi nawo lo mncane kangaka sekubulewe yini? Ninami bafana. Manje ngithi ebafana babo. Hlalani uNkulunkulu nento njani? Nimesaba. Hlala phansi mfana. Sithi na umfana zipho ntiwa njani? Uyavalwa umfana wento njani zipho? Uyavala. Uyavala zipho umfana. Wonke umfana uzipho njani? Uyavala. Ngale kwaloko bafana bami nantawulalela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyawujabula ngani. Awu sanibonani bafana bami. Thanini bafana bami. Siyabonga. Ngicela kubuyisele lokhu MC uNkulunkulu asibusise. Asabone mfana nje. Ngixoxile.